Engenza ukuthi ngithembe ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video ishe nendlu yangqongqo ingane nonyaka owodwa endaweni yasegama lakhe ezintandaneni ku-Ward 28 ogwini oluseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natali. Ngokusho-ke komndeni bekade kuphela ugesi nokuthe uma-ke ubuya wabuya ngamandla kwasha-ke igumbi obekulele lona umntwana uphele kuhle esikotoyi. Kuthiwa-ke umndeni ugxeka-ke ukuyisela amanzi endaweni yasogwini njengoba bethi abakwazanga nokucisha umlilo ukuze-ke kusinde abantu noma-ke umntwana. Bathi-ke abazi bazothatha ini behlanganise nani njengoba-ke kusho yonke into neglosa-ke biyiphakathi nomfaniswano wesikole wabantwana abasindile. Kuthiwa-ke banxusa-ke nanoma ngubani ongakwazi ukuthi-ke elule isandla-ke kuloya mndeni ekwazi ukuthi-ke ebasize wengenza kwethu. Abantu abaningi bayakhuluma-ke lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke kubuhlungu kakhulu nje okwengane encane ebingeke ikwazi-ke nokuphuma. Nangomunye uthi ibilele yodwa yini le ngane. Lolu daba-ke lwayisikhenxe-ke kuyenzeka yini u-1 year azithole-ke mdala ngokwanele ukulala-ke eromini yakhe eyedwa. Wey'ngane zakwethu, mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wokuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section.